simshayele izandla uNkulunkulu wethu. He is worthy to be praised. Baba wethu namandla, you're worthy to be praised. Yaphama udumo lukufanele. Yaphama isimama siya zakho. Wawukhona umhlaba wabibikho. Umhlaba wisalame waseyawo zakho. You are worthy to be praised. Unkulunkulu wethu namandla. Uthando lwakho withina bantu. Lukhulu wanikela nendodana yakho. Ingawa siwunika udumo. We worship you, Lord God Almighty. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Wena uNkulunkulu ezulwini phezulu, uNkulunkulu emhlabeni phansi, uNkulunkulu emanzini phansi omhlaba. Uyabusa phezulu imibuso yonke. Nguwena izolo, nguwena namhla, nguwena naphakade. Awunakho ukuguquka nesithunzi sakho. Umbuso wakho awukushiyela kweminye imibuso. Wena baba ukukhanya. Umnyama akukho kubonakalayo. Lombethu ukhanya njengengubo. Uhleze ekhanyela ungasondele lutho kubo. UNkulunkulu omnyama njengamalanga bomlilo. Onyawo zakho zinjengetshele ejasini. Ozilakho uthethe intaba zincibilike. UNkulunkulu ozilakho limlilo oqozinayo. Ozilakho linamandla liphilile. Likhali kunenkembe sikaZombili. Ozilakho lihluma abahlathi asekhadeshi. Ozilakho liphunzisa imbabala. Ozilakho liyisanda esiqubula amadwala. Ozilakho liyisanda ey'nyaweni zethu. Ozilakho liyadala libizo ongekho kungathi ukhona. Ozilakho lingukhanya. Ubumnyama bukho kuwena nalapho. Ungena kwabazalwa kuyahlakaniphisa. Kuyanikeza ukwazi nabo abangenaqonda. Khazi uJesu Kristu indodana yakho yodwa baba ebusuku. Ngale lizwe lidluliswa nalokho. Okumelele nalo siyamelana nakho siyakuthiya. Sidlulisa bonke emkhathini phansi kwenyawo zethu, emkhathini phansi kwenyawo zethu. Emazini phansi omhlaba right under our feet. Sikhuluma wena moya weqiniso, sikhuluma wena moya wengcwele, sikhuluma wena moya wenkazimulo, sikhuluma wena moya womusa, sikhuluma wena moya waphakade, sikhuluma wena moya wokuphila, sikhuluma wena moya wenkululeko, sikhuluma wena moya wobungcwele. Exercise Paul's way and have your way. Khuluma uphilise, usindise wophule, ukhulule uqashule yonke imithilo yejoka ney'bopho zobubi ngomoya okwazi nokuqonda ukuhlanza namaso okukholwa nesibindi wamandla nokumesaba uJehova. In this place, Holy Spirit, move and have your way. In the mighty name of Jesus Christ, let your presence and your glory and your right hand of righteousness reign supreme. In Jesus Christ's name, amen. Uqala kunakho konke angibekele ugcotshwe kaNkulunkulu, the man of God, ubaba umfundisi uHlongwane. Ngiyambingelela ngegama likaJesu. Alibonge igama likaJesu. Nomama umfundisi uHlongwane, ngiyambingelela ngegama likaJesu. Ngezwala bazalwane. Amen. uNkulunkulu ezosiza impilo yomuntu uthuma umuntu
usebenze ngomuntu. Alibonge igama kaJesu. So ngizabingelela njena ngibona nithandiwe uNkulunkulu ukuthi anithumele le ndoda. Ngimfundise uHlongwane ukuba ushunyayelwe ngoJesu okule ndawo ezwe ngoJesu esaphila. Amen. Amen. Ngoba asikho isipho esitshengisa ukuthi uyakuthanda umuntu angakupha sona ezidlula ukuthi akwenze uzwe ngoJesu usaphila. Ngezwakala le nto. Amen. The only recorded wish isifiso esibhalwe phansi emhlabeni wonke esifiswe umuntu osewafa esifisela abaphilayo sinye ngisazi. Esomuntu owathi esha eHides lapho esha khona wathi thumelani kubafowethu emhlabeni. Nikhulume kubo leli qiniso. Ngoba ngiyasha lelanga angifune beze lapho ngikhona. Wakufisa lokho kwalotshwa phansi. Zonke lezi ezinye izinto okuthiwa bakufisela zona sebafa asizazi ngoba yilotshiwe. Haleluya. Sinye isifiso. Siyisifise engisazi esifiswa ofile. Esifisela wena ophilayo. Ukuthi wena uma ulizwa leli qiniso ungaliyeki lithathe. Ukuze ungayi uyosha lapho yena esha khona. Kasoke ngisazi. Leso ukuthi bafisele inhlanhla. Angisazi ngoba asilotshiwe. Leso bafisela umendo. Nokuthi bafuna ukuhlala kule mahlobe baphule ngawe zonke lezi angizazi. Ngaze sonke ukuthi bafuna ukholwe. Ukuze ungashi lapho bona besha khona. Uyangizwa umuntu okhona nje. So uNkulunkulu uyakuthanda ngale ndoda ayinikeza umbono wale vuselelo. Sele baba umfundisi uHlongwane noma uMhlongwane izange enkulu. uNkulunkulu usebenza umuntu. Uma ufanele uphume eguleni uNkulunkulu uyosebenzisa umuntu. Uma ufanele uphume eqalekisweni uNkulunkulu uyosebenzisa umuntu. Uma ufanele uphume enkingeni uNkulunkulu uyosebenzisa umuntu. Anything uNkulunkulu uyakwenzela yona ufanele uphume kuyo. uNkulunkulu uyosebenzisa umuntu. Alibonge igama kaJesu. Amen. Angibiyela abagcotshwa bakaNkulunkulu. Iy'nceku kaNkulunkulu abefundisi. Onyawoda, the servants of the Almighty God. Noma umfundisi abasizi bazo. Ngiyabingelela ngegama elihle laNkosi emakhosi uJesu Kristu. Ngibona ukukhazimhlwa kaJesu uma iy'nceku ziziningi kangaka evuselelweni. Ngisho ukuthi uyitenda likhulu kodwa uma iy'nceku ziningi kangaka tshengisa ukuthi le ndawo le ithandiwe uNkulunkulu. Alibonge igama kaJesu. Amen. Phela uJesu uthe izwe liyakusazi ngabafundi bakhe masithandana. And I am pursuing that kind of unity. Alibonge igama kaJesu. Alibonge igama. Praise the Lord. So ambelele ngokokho kuNkulunkulu. No baba no mama. Nezinsizwa nezintombi. Nabantu abancane bonke othi noticeable. Ngiyabingelela bonke egameni likaJesu Kristu. Abo uJesu uphila. Haleluya. Sizoxoxa kafushane empendeni sengizoshumayela ke uma ngizoshumayela ngisho nakusasa ngizophila ngiyentshela MC ukuthi akaqala etshela abantu abadla ama-checkers ukuthi bawasuse ngakashumayeli ukuze ngabe yimina ngitshela abantu abangadla ama-checkers phambi kaNkulunkulu. U-MC okumele akwenze lokho. Amen. Ukuthi abantu abadla ama-checkers etendeni. Ngiyangizwa bazalwane. Mina ngifike sengishumayela u-MC esebatshelile. Haleluya. Abakhipha ama-checkers. Batshela u-MC hayi ushumayela. Alibonge igama kaJesu. Amen. Ngiyezwa abazalwane. MC abatshele ukuthi ayidliwa i-checkers enko. Mina ke bese ngiyashumayeza ke laba sebekhiphe ini. Ngiyezwa abazalwane. Angafike u-MC axhuma abashiya abantu bedla ama-checkers kanti ubenzani yena. Mangizofika mina kuyenile kanti kuno-MC kanti kuyene nje ubenzani. Alibonge igama kaJesu. Kumele asuke ama-checkers kutshengisa ukuthi mina kade kuno-MC phambi kwami. Nangizwa bazalwane. Akube nezinto eseyisukile ngoba ube phambi kwami ukususile lokho. Bese ngiyashumayela. Ngiyezwa abantu bazalwane. By the way ke uma u-MC esusa ama-checkers I think uJesu ususizona.
MC ususani yena uJesu asuseni yena ngamamazi izolo namachipi zafana into emibili engafani ne ake sifunde uLuka chapter 23 sifunde uverse 42 Luka 23 verse 42 sifunde ne ake sifunde Luka 23 verse 42 yeah sasa sithi Jesu ngikhumbule nxa usufike embusweni wakho wazofunda mnandi yazi mshayele intando enkulu seqedile sasa sithi Jesu ngenze njani ngikhumbule nxa sewufike embusweni wakho indaba yethu nje ilamagama amabili in English mhlawumbe kwele singisi linye kwele sizunjalo linye igama kodwa in English ilamagama nje athi remember me ezulwini ke makuthiwa ngikhumbule ukuthi lilodwa nje remember me eligama lithi remember me igama elinemqondo ehlukene kathathu oqala ilovamileyo ukuthi kade kunomuntu nendawonye nihlezi naye ngezwa labazalwane kwadlula isikhashana basebakhona ke okumsusa eduze kwakho ngaba kuyosebenza ngaba kuyofunda naseniphila ngokuphelelana uyezwa labazalwane noma kuthiwa kudlulile emhlabeni uqobo ke ngabe usukile wayewina wasebenza noma wayeshadela nasala umngane wakho wasala ungashadile wahamba yena wayoshada noma wayofunda noma wenzani noma wafa ngezwa labazalwane lisebenza kulo mqondo ojwayelekile leli gama oqala ethi remember me uthi uma semqhelelene ngokuthi besikhathi bese uthese umcabanga ngezwa labazalwane utshele abanye ukuthi I really miss uSibani ngabo usethi ubukhona ngabo usethi manje ubukhona ngabo usenza ukuthi manje you are missing him or her ilo mqondo ukuthi umuntu umkhumbule ngoba ukhona izinto zaziyo ninaye kodwa engasekho eduze kwakho alibonga igama Jesu umkhumbula mhlawumbe ngokucabanga niyangizwa bazalwane khumbula izinto abeyayezenze uzuphimisela ukuthi ngaze ngamkhumbula uSibani yini indaba ngimkhumbule namhlanje kangaka alibonga igama Jesu lolu hlobo lwenkumbulo nalolu hlobo lokukhumbula uhlobo lungamenzeli lutho okhunjulwayo uma kwenza ngoba yena ekhunjulwa nje kanti usenkingeni la ekhona alibonga igama Jesu alumsizi okhunjulwayo lezi lemqondo emithathu yegama elithi remember me lo remember wesense number 1 awumenzeli lutho okhunjulwayo uma kuya ukuthi usesimweni esixakile usenkingeni lapho ekhona wena umkhumbula ngapha awuzwanga indaba ayisizweli awuzwanga nomuzweli sizweli ungaqala ukumkhumbula ngisho ukuthi umuntu othatha isikhathi kanani ukhumbula umuntu ungadonsa lawo maminisi wadonsa ngama-hour uzowaqeda ukhumbucaba ngokunye ukuqala esenkingeni uyozoqeda engaphumile kuphi ngokukhumbula kwakho ngalo mqondo oqala akumenzeli lutho okhunjulwayo uma esengxakini akumkhululi ngalutho akumsizi ngalutho umkhumbula kanti uyagula wena una airtime yokumfonela wazi ukuthi uyagula uyoqala umkhumbula egula uyozuqede umkhumbula enjani egula ukumkhumbula wakhe akuze kumphilisa umkhumbula efile kanti uyasha ehayibhesi lapho umkhumbula khona uyoqala umkhumbula esha uzuqede umkhumbula eqhubeka nani nala ungasamkhumbuza unake okunye aqhubeke nokwenzani ngoba umkhumbule ngohlobo lokukhumbula olungamsizi ngalutho okhunjulwayo so uma uJesu ethi ngikhumbule wayengaqondile ukukhunjulwa ngalolu hlobo usiselelesi ngoba ukhumbula umuntu ongamsizi ngalutho
yingakho-ke lo mqondo wokuqala wegama elithi remember me uthandwa kakhulu amadimoni nosathane uyawuthanda futhi iwona-ke usathane athanda ukuthi abantu bagcwale wona ekukhumbulani abanye abantu ngawo uthanda bakhumbulane ngalo mqondo ngoba uyazi ukuthi awubasizi ngalutho abakhunjulwayo ayincane usathane namadimoni ukwenza ube busy ukhumbula uma wakho sewafa ongamthengelanga lutho esaphila abesethi uma esefile athi gijima ney'mbuzi umkhumbula akwenze ube busy nje asuse nje busy akulunge manje Yesu asuse ini mazalwane uyazi kahle ukuthi ngenkathi ubhizi umkhumbula akwenzeki lutho kokhunju kunalokho kudalela indleko kokhumbulayo kodwa okhunjulwayo akwenzeki lutho kuye uma esesogweni akaphumi uma esezulwini akaphumi wena nje ubhizi ngebhizi engasizi ngalutho yingakho-ke uma sebuya ku-government amadimoni awanankinga ohulumeni bestinji kangaka nje bestinji kangaka ngemali awanankinga amadimoni uma sebuya kulolu hlobo lokukhumbula amadimoni ayivula ibhajethi kahulumeni ayidedele ngabe uhulumeni utsinji kodwa maseke kulolu hlobo uvele kuvula ibhajethi kuthiwe akhange umgoceni kwenza usiyabakhumbula khishwa amamiliyoni abangani ekhishwe lokukhumbula abantu ongazi ukuthi baphi angazi uma ngizwa masalana uyamazi uhulumeni akayikhipha kalula imali kodwa uma sebuya kulolu hlobo lokukhumbula amadimoni enza sure ukuthi I-influence everyone in the parliament ukuthi akayidedele imali bonke bavume bavote bathi bavume bavotele ukuthi imali ayiphume siphumele ukukhumbula umuntu ongenzeki lutho kuye yena okhunjulwayo uyangizwa umuntu okhona la endlini ilona hlobo lokukhunjulwa ongamakwe lutho emhlabeni alimakwa uzalo alimakwa uhulumeni alimakwa zikole ngisho ngacela esikoleni nje kunomsebenzi wokukhumbula uyethethelwa amasiyane womisi ngoba uhlobo lokukhunjulwa ongamakwe uhlobo lokukhumbula umuntu olunjani olungamakiwe alimakiwe amadimoni enza sure ukuthi alimakwa ngoba afuna abantu babe free bangaphazamiseki uma bekhumbulana ngale ndlela ngoba bayazi okhumbula umuntu ngale ndlela akamsizi ngalutho lo amkhumbulayo shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah mbami remember me. It is a prophetic and ecclesiastical sense. Umqondo wabashumayelayo nabaprofeta ongafani no sense number 1. Lo sense number 2 uma bethi abaprofetayo uNkulunkulu ukukhumbule noma bethi abashumayelayo uNkulunkulu ukukhumbule basuke bengaqondile ukuthi kade kukhohliwe asikhonza uNkulunkulu othula khona sikhonza uNkulunkulu onawe kuze sipheleni kwezwe haleluya sikhonza uNkulunkulu osilobe entendeni isandla sakhe sikhonza uNkulunkulu osigade njengenhlamvu yesona sikhonza uNkulunkulu ongozeli sikhonza uNkulunkulu osipembeleza imini nobusuku sikhonza uNkulunkulu ongayivuma unyawo lwethu. Shout hallelujah! Hallelujah! Uma abaprofetayo bethi uNkulunkulu ukukhumbule basuke berefere kubantu kade bekukhulekisa usenkingeni noma unesithini. Ukuthi kade ukhulekiswa unenkinga obukuyona noma kade ukhulekiswa kunesidingo onaso and you are wondering what happened to your prayers. Sebeza bakutshela impendulo ungakayibambi. Ngezandla uyibone nangamehlo. Ukuthi lokho ukukhulekela. Hallelujah. uNkulunkulu ukukhumbule. In other words, sense number 2 uqonde ukuthi uNkulunkulu uhambele noma uNkulunkulu ungenelele. Hallelujah. Esidingweni sakho nasenkingeni yakho uNkulunkulu wenze njani usengenelele. Uyangizwa bazalwane? Uyangizwa khona?
sense esetshenziswa kuGenesis lapho uNoah after uGenesis chapter 6 lapho uNoah wathi esakhe umkhumbi wangena nezilwane wayesehlala 150 days phakathi emkhunjini ovalelwe ongena windi emaceleni nakuphi except elilodwa kuphela phezulu ifasela liphezulu lilodwa lapha phakathi wayengene uNoah kukuhle elanyulelwa kuzamxolo ngaphandle haleluya kodwa mayesengenile kwavela isidingo sokuthi yize umkhumbi wawumsizile okwaxakile ngaphandle usedinga ukukhunjulwa kwakhona engeneni kwakhe emkhunjini haleluya 150 days is close to half a year ngoba unyaka is 365 days 366 days if it's a leap year uma 150 that is close to half bacishe bahlala half wonyaka phakathi emkhunjini bahlala nobani bahlala neimbongolo ezilahla ubulungu bazola alikho elinye wind namanye ventilator kumele uma lento stage siphuma kumele siphumele ewindini eliseduze no ukhona ubulongo beyinkomo la khona bezimvu la khona beyingulube uyazi isitory sengulube khona bezitsha alonga baJesu bali inyamazana zonke ungayikhuluma ziphakathi neindlovu zithelile ukhona engathi nani ukuthi izichitha ubulongo uzinuke khona enuke ingachithe into njengeqaqa nje ingachithe lutho nje enalona laba nomntalo nezingane ila uNoah ungene kukuhle hayi lo wona batho uNoah ungene kuhle ngazwane uthi ngeyinyoni nezinkukhu nezithingi zazo for almost half a year iwindi linjani bazalwane phakathi elodwa yamsiza impela le ndaba yokungena emkhunjini kodwa kuwona umkhumbi wawumsizile usedinga ukukhunjulwa haleluya khona abantu abangena ku relationship uthi kwabasiza impela ukungena kuleyo relationship kodwa kuyona leyo abangene kuyona sebethi ukukhunjulwa kuyona leyo sekune remember me esithi-ke kuyona leyo relationship abakuyona angibonge igama kaJesu lithi iBhayibheli uma selikhuluma ngayo iNoah ezokhishwa lithi God remembered Noah uNkulunkulu wamkhumbula kuleso stage kulelo mphunga wamkhumbula shout hallelujah alisho ukuthi wayesemkhohliwe noma wamkhohlwa kusukela ngene emkhunjini ikhona usisonto engcono kunamanye amasonto kodwa kuletha uNkulunkulu ohambe nabantu ungalova ungagceka ungakhomba ngemilo ungakhuluma kwinto ethandayo ungaqamba abashumayela amagama udwende abasuka kodwa yinto ikhohliwe uthi uNkulunkulu ayazi yonke into oyigcekayo wazi abantu bakhe abade behlupheka uthi ngibonile ukuhlupheka abantu bami ngizwile ukukhala kwabo nalokho ngizile ukubakhulula whenever there is a preaching of the word uNkulunkulu abantu bakhumbula shout hallelujah hallelujah shout hallelujah indaba yokuya endlini kaJehova akuyona nento nendaba yokuya etendeni lokuhlangana akuyona nento ongayibuza banganisiye noma singayi akuyona nento ongalindana naye ukuthi wengilinda yinto ukuthi kumele ngamemeza nje ilo ngivela ukugijima ushiso kwendoda yathi inkosi yakhohlwa ukuthi inkosi yathi ngajabula lapho bethi kimi masiyendlini kaJehova iyeza kusezini emasangweni akhe eJerusalem shokathatha basile bakhona reba khothala bashila bakhona rakha phayithala basile bakhona uNkulunkulu wamkhumbula uNoah in the same sense kukhulunywa ngalokho ukukhumbula futhi kusense number 2 kukhulunywa ngakho kuGenesis chapter 30 verse 22 uma kuthiwa uNkulunkulu wamkhumbula uRaheli ashuthi wayemkhohliwe onalo umuntu wamhambela ngoba ubesekade edlala umnakwabo ubekade eqonwa enqokolozwa umnakwabo ngamazwi ubekade elala umphefumulo ugcwele iziswenya zamazwi aphoswayo aphoswe kuseni aphoswe emini aphoswe ntambama athi uphuza itiye lehle namazwi kamnakwabo khuluma zathi phela mina ngazozalela indoda angizange uzoveza ama-hips are-useless indoda ubungayizaleli lutho kodwa Genesis chapter 30 verse 22 it God remembered Rachel uNkulunkulu wamkhumbula athi ukuhlebele kancane
uthi wathi mayesekhunjulwa kwenzakalani umuntu wayesehlulwa unakwabo ngofonini ingane seziwu4 yena kanalutho wamkhumbula kanjani wazala yayinye lwakhothama kuyona lonke usakabhuda begconwa ngayo ngoba kuhle kuyisibusiso ukuhleka babusisiwe abahlekwayo babusisiwe bancokolozwayo babusisiwe babukelwa phasi nabadelelwayo ngoba lokho abakudingayo bekubamba kube kunye kuthulise yonke imisindo yabajoli nabahleki uElizabeth akatholanga mntwana ake simthathe simbuyisele emndenini singamkhipheli ngaba simkhulumulise emndenini unobhuti omdala ushade nomakoti wakhe sebeneyingane nga4 unobhuti omncane owelama umyeni kaElizabeth naye unezakhe ingane sezintathu unobhuti ophakathi naye unezakhe ingane futhi mhlambe ziyako4 umyeni kaElizabeth naye kade ashada akho ngane bonke labo badlalisa yena kadlalisi bonke labo abafwa uma behamba bo3 noma bo4 ukuthi uma xoxwa abantu ababingelela lo mndeni bathi usengakanani umfana wakho manje kade ngamgcina ukuthi uma kubuzo umfowabo usengakanani umfana wakho avela bheke phansi yena ongekho mfana ubuzwayo kodwa kwathi lapho sihlala khona isiso waqala ngendumiso wathi abanjalo imihla inkosi yangibika ngayo lapho isusihla zokini khunjulayo namhlanje ebusuku imini yokhunjulo I am here to declare the evening of remembrance and God's intervention and God's visitation. Wakhunjula maqede kwahlalisisa ukwaphuma ingane yayinye yathi uma iphuma zeza kuyena zonke ehlane kade egxekwa ngazo zaguqa amadolo wayikorobetha zonke leza bekhonjwa ngazo kuthiwa uyinyumbakazana ezalaba abazele zonke zaguqa phansi uJosepha uRahel wazala kwakanye zonke lezi abegcina umnako zakhothama eGibhithe zathi izinto zakho Nkosi ngisho ungathatha isikhathi ubukwa abantu njengento engekho bethi le ndaba yakhe ayikho lento yakhe ayikho ibe ngakhulunywa kodwa ngizokutshela ukuthi sizomemezela imini yokukhunjulwa ifikile imini yenkululeko ifikile imini yenkululeko it is in the same sense. Sense number 2. God remember me. Asho ngayo uSamson. Kabe sevalelekile umweni. Ekhishwa amehlo. Benze iphutha lokugcina ngokumvalela bangambulala abakhipha amehlo. That's why they made a mistake. Kanti lento bebeyigunde yenza bambamba ngoba isigundiwe uzothi uma esesetilongweni ihlume. Kwamele baqethe nje besambamba. Bamdedela wavalelwa kanti iyahluma. Amehla wekho kodwa lento yagudwa iyahluma. Uyazi yami uma uNkulunkulu eletha inkonzo khona abantu abakholwa ukuthi bengasayitholi kahle. Kodwa ukuthi ivalwe inkonzo zayitendele esikukhulu okuhlumile. Ezokusheha bebhekule ukuthi sengiyile kuleli giye ayikuloqala. Into zami zibuyile. Nohlumi shout hallelujah. Bamvalele kanti noma bemvalele into zakhe ziyahlula ukuthi noma isitha singavalela kodwa into zakho ziyahlula into zakho zona uthi uma sekushaya isikhathi ukuthi bathokoze befuna ukwenza umgubho wokubonga uNkulunkulu wakudaguni ukuthi kubabambele isitha sabe esikhulu uSamson base bethi akalandwe abadansele walandwa umfana omncane yena eyindoda endala walandwa umfana obonayo yena engaboni kuhlangana a very powerful and wonderful combination yomuntu obonayo one-vision kodwa ungena power yokunyakazisa insika wahlangana nongena vision kodwa ipower ibiyena yokushake insika wahlangana ivision nepower
Alibonge igama laJesu. Ufana ivision kangazelweni. Umwana onevision wahola omdala ongena vision kodwa onepower. Weza naye ngevision. Ngevision akwamela phambi kwensika. Wafinazi insika. Wafinodela uthe ufuna ukuzazi zipho. Wasithinta la. Eyesibili nodendala nansi baba. Imele yayibamba insika yathi mfana. Isikhathi sevision sesiphelile. Manje isikhathi se-manifestation. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Wafuna insika. Yayisawuhosha lomkhuleko. Sense number 2, not sense number 1. Yahosha umkhuleko ka remember me. No sense number 2. Ngoku sense number 1 ukhunjulwa kwakho akukwenzeli lutho wena ukhunjulwa. Kodwa wahosha sense number 2. Wathi Father, remember me. Ikhumbule. Ungiphumelele ngamehlo amabili. Uma ngikhumbule akasho ukuthi cabanga ngami. Ukuthi ngihambele. Let your visitation, let your intervention, let your glory, let your presence, let your wave, let your move, let your power. Shout hallelujah! What do you remember? Why do you remember me? Wezwe ukuthi ukhunjuliwe. Uma ngithi ukhunjuliwe uhanjeliwe. Uma ngithi ukhunjuliwe uNkulunkulu usengenelele. Watshela umfana evision wathi mfana sukuphele sekuyonakala. Sukuphele umfana waphuma ngembobo encane. Alibonge igama laJesu. Wayibamba engapha insika wayijikijela ngapha. Yangawayedwa yawa namafilisti wathathe ngapha wayiphosa ngapha. Lawa le ibhilidi laqinizela wena mbishophi, wena president, wena councillor, wena mayor, wena premier, wena khosa, wena enter, wena dikoni, natagonkolwa lebayisiqala. Lethi iBhayibheli ababulala ekufeni kwakhe. Baba baningi. Kunababulala emhlabeni yonke. Yophila kwakhe. Ngoba izinto ezi-achieve umuntu okhunjuliwe zikwazi ukudlula izinto ebenge-achieve i-whole lifetime yakhe. Shout hallelujah! Shout hallelujah! Shout hallelujah! Prophet isikhathi sokukhunjulwa. Ebazalini kaNkulunkulu eSouth Africa. Ukuthi ukhunjulwe kaNkulunkulu, ukhunjulwe kwebandla kaNkulunkulu uzokwenza ibandla. Kwezindleko zi-accomplish-e into ebizothatha iminyaka or the whole lifetime yenzeke isikhashanyana. Uma uNkulunkulu ekukhumbule kwenzeka izinto ebizothatha iminyaka zenzeke ngesikhashanyana. Shout hallelujah! Shout hallelujah! uNkulunkulu ekukhumbule ubuyisa iminyaka edlule isikhonyana. uNkulunkulu ekukhumbule konke bekudliwe yisela kubuyiswa sekuphindwe kabili. Ungakwazi lokho ebuza kuJobe. uJobe chapter 1 izinto ziyaphela. Jobe chapter 42 zonke kuzo seziphindwe kabili. uNkulunkulu ekukhumbule the devil will pay back. Once wakhunjulwa ukhunjulwa kuqhamuka ne-payback time. I am here to declare ukuthi the payback time has come. Shout hallelujah! It is the same sense. Sense number 2. God remember me. Lena okunywa ngayo ku 1 Samuel chapter 1 verse 19. Lapho kuwa khona uNkulunkulu wamkhumbula. Akushiya ukuthi wayemkhohlile. Uqonda ukuthi wamhambela. Uyangichaza uverse 19. Uverse 19 uthi ukubeka ubili ubeka indoda kaHana abeke noNkulunkulu.
bonke bezakane uHana indoda yakhe uNkulunkulu bonke babheke bani uHana uqala ngendoda uthi uElkana wamazi umkakhe bese kuthiwa ngezathi uNkulunkulu wamenza njani uHana umkhumbula uElkana wenza njani wamazi uNkulunkulu wamenza njani umkhumbula Yezona indoda le engaqala ukumazi ngalo kusuku yayikade yayimazi ngoba igama lokumazi leli gama ehloniphisayo elisho ukuthi kunekamelo labantu abashadile labe ivalela khona wayekade ngena nomkakhe kulelo kamelo yonke leminyaka kodwa kuvelanga ngane kodwa ngayo langa wathi uma indoda ingena kuqala uNkulunkulu walandela ngemuva kwaba ukungena ungeyikungenela mahala kade wayengenela mahala angazi noma ngizwe ngibazana ngizothi mina nje isikhathi sokukhunjulwa sifikile ebandleni izinto ekade sasingenelela mahala isezoyingenelela mahala shout hallelujah kunama applications akade ayenzelwa mahala angasezokwenzelwa mahala kunama interview akade ayenzelwa mahala angasezokwenzelwa mahala shout hallelujah hallelujah uma lesi sithi remember me abonga abajesu kezona basalwane sasazi kahle ukuthi la isiphambanweni njoba sinoJesu nje kezona basalwane haleluya vele uba khona kaJesu la isiphambanweni kusho khona uhanjelo sasingasho ukuthi remember me ngo second sense sona ngoba vele siyambona uJesu vele siyabona sihanjelo haleluya usenze number 2 phela usho intervention lokhanjelo sona sasazi kahle ukuthi uma kuleke uJesu naso la futhi sanjelo uNkulunkulu in fact lesalele singokutshela indaba yaso ngoba ngiyabona uyazi leselwe zazimbili zingabangani kezwa abazalwane zingabangani nalesi esinye inhlanhla esaba nayo lesi sesithi ngikhumbule manje sa-attend imvuselelo kaJesu umngani ngasengekho emvuselelweni kanti umngani wasuyenza ngoba abangani bayalandelana abafunayo uJesu useshumela nje ngisemhleni-ke usethi-ke umbuso wezulu siyawufanisa nani na umbuso wezulu siyawufanisa walokhu ethi uJesu umbuso this umbuso that umbuso this umbuso sagcina sesizwa le ndoda into ebhizi ngayo nje hayi sathi salela kahle ukuthi le ndaba yombuso iyophela kanjani waqhamuka umngani waso wathi wemngani wami yabona nje ubelapha nje emakhaya bagcwele lapha nje emakhaya akhiwe ku-end sizobutha yonke inhlobo yempahla esiyifunayo wena ubhizi nale ndoda yombuso asihamba siyokwela wahamba kabi lozwile ethathwa ungazwile uhanjwa nje lona ozwile ulokhu elalela uyamlandela kodwa uyalalela ufuna ukuzwa indaba yombuso iyophele izwe kahle indaba seziwayo uyezwakala bazalwane ngiyangizwa kodwa bazalwane kanti bazokweba babeko baze babanjwa kahle bagwetshwe ngelanga uJesu naye agwetshwa uma sebelenga lona owezwa kahle indaba yombuso uthi singafanele ukulenga la kodwa not lo ngalenga abanye not definitely there is a mistake somewhere akuyena umuntu okulenga la mina lo muntu ngimazi yile yandoda yombuso kodwa anyway uNkulunkulu usengihambele ngoba sesinayo la angazi ukuphile ngiyizwe indaba yalo yombuso eduzane nishe ngaze ngafa njengoba sengilenga nje ngingasayizwa ukuthi indaba yombuso iphele lapha ithuba layiveza lona layiveza ngokuthi umngane ongayizwanga imessage yombuso ngoba ungadlala abangane abangayizwanga imessage yombuso kanti uyizwile musuku influence abangakuzwanga wena okuzwile umngane wayetifiza ngokuthi avule ithuba ethi uyedelela abantu abaningi basebeyisile bethi uma umsindisi zisindise wena wayahle lapha emthini wesethi nalona nayehema ngoba khona abantu abavele baba maqhalaqhala ngisho izinto ebabhedela lokho ebhetha aphaphe nje izinto ebhetha kodwa uyena lona umsindisi uyisindiswe phela usindiswe nathi washo ukuthi kukhona into eyayizwe imessage la yathi kanti nawe umesaba uNkulunkulu awuthi
ngilungisa kahle lento yakho. Do you know ukuthi thina silenga la ngokufanele thina? Lo akuyena umuntu okulenga. Thina silenga ngokufanele but not this one. Wayesethi uJesu, Nkosi, remember me when you have entered your kingdom. Usasho ngo-sense number 3. Uyarealize usense number 2 we-visitation ukuthi vele nango uNkulunkulu bahambele nango. Usense number 3 ngokutshela ukuthi nguphi. Uma ethi ngikhumbule usembusweni wakho. Wayizwa imessage yombuso kodwa usethi noma sihlangana kabi